uZwane utshela inkantolo ukuthi uSibiya nongumsolwa wokuqala wafika emzini wakhe ehambisana nabanye. Bathi-ke kade beyofuna umsebenzi, kwase kulimala umuntu, manje-ke bacela ukuzogeza. Fike noSibiya ezombikela osekwenzakele uthi yini naye buya. Lapho kade beyobheka khona umsebenzi. Sekulimele umuntu. Uthi uyamgeza esebenzisa umuthi wesintu wokususa amabhadi. Mina-ke ngikhipha lento yokugeza ukuthi umuntu uma edibane nethunzi elimnyama uyahlanzulile. Ngibamile mhlawumbe kwaphela. Uqhuba uthi emva kweinsuku ezimbalwa emgezile wabona ngohide lwezimoto zamaphoyisa emzini wakhe. Mayehamba lamaphoyisa o2 angisho akuphelanga 5 minutes. Wakhamba imoto untuluntulu ke manje. Untuluntulu intenze yemoto. Uma sifika ngaphakathi kula ngizwa khona ukuthi kunodaba ofuna ngizolikhuluma. Kunabafana bababophile. Manje bakhuluma ngegama labo. Kusenjalo sizokhishwa ngomsombuluko ozayo isinqumo ngesicelo sebheyili sikaDokotela Nandipha Magudumana.